Nagalumzuzu, welcome to Duyaza TV, another episode of Angjolela Mdaram, another day, another banger, another hot one, another shaky one. Dr. M. Dr. V. Laba. Siyabonga abafethu, sinibingelele, siphinde sinamukele ku Duyaza TV. Sasiphinde sabuya ke futhi. Kulokuthi phakathi. Sekunjalo. Emalayithini. Bafethu, thank you so much for support. Ungasiphani. Wena ungasiphani. Ungasiphani. Yini ongasipha yona? Ungasiphani. Yebo. Bafethu, sibonga kakhulu for support enisinika yona. Sibonga kakhulu ngakho konke enisenzela kona as ama fans ethu, as ama fans eDuyaza TV. Ukulithanda kwenu uhlelo lweDuyaza oyangijolela. Hayi, kusithathe kwasibeka samoya. Angeke ngisho ukuthi kuphi. Kodwa sonenzela umcinjana nje wefamily weDuyaza family ukuthi sinibonge ngelinye ilanga. Ningapheli amandla niqhubeke nisubscribe nitshela abangani beni besubscribe nabangani babo besubscribe ni comment akunankinga ni like bafowethu. Ngicabanga ukuthi mfethu izandla zedlula ikhanda. Izandla edlula ikhanda, zidlula inhloko. Yebo. Inhloko yomuzi ngabe inhloko yani, inhloko. Kodwa inhloko no bafethu namhlanje siniphazele usisi ababili udaba niyalazi ke bafethu alishintsha. Khona ohlukunyezwayo, khona ohappy, khona ngakho happy. Sometimes abekho happy bobabili kubafuna iclosure, bafuna ukwazi ukuthi kwenzakalani. So sinosisi ababili la bafuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ukuthi ngabe sikhiphani ngobrother abayitshela ukuthi bayamdate. So ushuthi nalo betshela ukuthi umuntu wakhe nalo etshela ukuthi umuntu wakhe kanti ubrother yena uwenze enye indlela, enye plan abantu bakhe. So utholile komunye wabiza omunye babiza thina sabalana ubrother uzofika usisi bakhona bazoza beyichazele nabo ukuthi kwenzakalani. Bosisi bami cela nisondele nizoyithula. Singasasho ukuthula iqoko kodwa sengisho ukuyithula nje ukuthi ningobani nina. Hayi omunye ngaya ngapha omunye. Gibelani phezulu estage. Ozani. Hamba kanjani bo mama? The stage is on njani? Right. Safika kanjani? Sikhono right mama. Izinto lezoyiqulu yazenzelani ngoba ngibona ngathi lokhu nalokhu kuyafana. Hayi iqoko yasenzela. Nalokhu ijezi? Hayi ngithengile ijezi. Kodwa usho ungalenza kodwa nejezi. Yeah, ingalenza ijezi yazi. Iyayidayisa balezi iqoko lezi noma uzenzele isakho. Supporteni business yami yes, ngiyazenza nje iqoko. Zonke zinje ezidlule. Yeah, zinjena ama design kodwa amakhala kuphuma ngawe ukuthi ufuna enjani. Utholakala kanjani pho manje umuntu mayefuna lesiqoko? Ungangithola ku Facebook igama lami unguzama wakaXhosa. Bayashelana ke abanye abafana labo ngoba uyibiza kanjalo sebezokubheka ku Facebook. Ngoba lesiqoko lesi ngisibona simfanela ukudlamini mhlawumbe singathengelana because ibirthday yakhe is coming up very soon. Mhlawumbe singathenga singahotela udlamini naye. Hayi shisi ngizomenzela. Kubeka mama uthi utholakala kanjani? Uzongithola ku Facebook igama lami unguzama Qum. Zamaqom. Yebo. Okay, uthola nje Facebook umne Facebook nje ushuthi yeah uzongisendela inbox ngoba ngithi abanye uma number uyabazi bagcina benza njani. Yeah. Okay, no akunake. Ina usamdinga nomunye wesilisa kantona vele wakhalanga. Sengi right. So right. Ugilile lo. Ubani lezengayela? Bani gama lakho? Uthabanga uhlangane ephi naye naqale kanjani ukuthandana nisuku isikhathi singana nendaweni? Sahlangana emall. Yebo. Yeah. So ngathanda le yakhuluma nami ngakhona yonke into ihamba kahle yabo into kanjalo nje leyo ngiapproacha ngakhona sesina 3 months endaweni and bekumuntu othembisayo yabo okay kanjalo babele kwajika sekujika nje angazi ke kwenzakaleni ngoba phela mina ngizazi ngiyi1 so sengimangele manje mama sawubona njani Ngiyaphila kunjani? Nayi ngikhona angiyakuza ukuthi uyilalele inkulumo ekhulunywa usisi ngapha igama lakho sawubani sisi Uzama usisi Uzama uyilalela Hayi ngiyamuzwa. lo Thabanga akhuluma ngaye ngabe nguye uThabanga lo nawe othi uThabanga wakho Uye kanye. unesikhathi singana naye wena and nahlangana kanjani yini le yachaza ngaye nize nithandana ngoba manje sinikile sisimo nje Sinesikhathi sine 1 year 2 months. 1 year 2 months uthende nesikhathi singana 3 months 3 months okay qhubeka mama Sahlangana ku unveiling. Yes. Ungibula wethu. Yebo. Nanibulitshe okay kulungile mama. Ngibulitshe. Ungasachaza yekela kulungile. Sahlangana khona ke sabonana lapho since sathandana ngaleso sikhathi. Na uyazi baqinisile babethi shuthi intombi or umfazi umthola noma yikuphi ngaba emngcwabeni ngabe emshadweni ngaba wona wamthola nje kovulwitshe. Yebo.
Umvulitshe. Nami ngasho ngathi hayi yabona lo wami la ngimthole khona. Akujwayelekile. Akujwayelekanga bakwethu. Awubona ngicabanga ukuthi mhlawumbe kube amashwa bese kunenkinga engaka ukuthi wamthola kuvulwa amatshe. Zange ngicabanga ngoba vele nje ngiyachazeka ngoba abantu abaningi bahlale batholana komjive ko in. Yeah, wona nje ku different iwe kwakho. Very different. Manje ngoba kukanje suthola ukuthi khona enye intombi la wena kade ukhona uthandana naye isikhathi eside then nangu umunye ubuvumbu sekukhona umuntu la omunye uthandana naye. Kuphathe kanjani lokho ukwazi nje ukuthi kuno 3 months ongawubonanga wena ukuthi awusekho wedwa usuwenziwe islimi bungaboni uboni ukhona bukusola mhlawumbe noma bungaboni lutho kulo 3 months. Yena uzamile ukuzifihla ngiqala ukusola kulenyanga edlulile. Yeah. So ngiyamangala mase ku 3 months. Okay. Hayi. Nami ngiyamangala. So yiko ngithe ithing ze azo uthabanga azongitshela kahle ngizibize mina. Nawe ufuna usabanga akhulume ekhulumela. Ngifuna ukusiza isito sakhe kahle ngoba sisilo muntu beyangiqambela manga all along. Uyamthanda bakuthabanga? Ngiyamthanda. Ngisele ngaye noma mhlawumbe ubotshola nje just to life nokumbona. Ngiyamthanda. Akaze akutshela ukuthi unomuntu ethandana naye akaze umbuze wena mayekushela ukuthi awunayo umuntu. Akaze angitshele mina ngisazi ngiwani nje. Ngekasi umqoma o ngekasi kushela wena ubunganayo umuntu. Nginganayo. Ubusingile. Bengisingile. That's why ngithi nami ngoba sakhulumisana ngithi ngalonto leyo. So mina ngisazi ngiyimi naye awuyi. Siqanto ethi kahle. So sekumangele. Mase yaphusha iminyaka engaka. So uthabanga mayifika lana mhlawumbe exolisa ethi besazokutshela. Mhlawumbe ethi bezokutshela kusasa namhlanje ntambama uyaxolisa. Uthi usuyitholele kanje uzokwenza njani uzomxolela? Asazi ngoba phela inhliziyo yayazi nje. Ayiphakelwa. Angazi. Wena mama ngifuna ngitshele kahle ukuthi kahle uzimiseleni. Ngoba kuningi angithembisile mina ngazi ukuthi siyakude. Okay, ngicela usondele uthi manje awutshele mina mama uma ke ngoba uthi ufuna akutshele kahle ukuthi uyimiseleni. Uma ngathi uyimisele ngawe uyaxolisa kwenzeke iphutha. Uzokwenza njani uzoqhubeka naye? Ngizoqhubeka naye umuntu wami vele wakudala. Akwazi kodwa ngoba phela nami ngithembisile kanjani. Asazi ke phela sizo kanjani ngoba phela nami ngithembisile phela. Asilinde yena. So aninankinga nina as long as mhlawumbe choose oyedwa wenu nizokwena meyichoose wena uzoqhubeka naye. Vele uzokhetha mina. Nawe mekhetha wena uzoqhubeka naye. Hayi aqhubeka naye uzoqhubeka nami. Yilokho enfisa kwenzakala. Yeah. So na ufisa uzowayithemba bo. Ngoba uwami sisi. Uwami. Okay, uzowayithemba bo. Okay. Nginankinga. Hayi mihlolo. So 3 months. Uthabange ngohlelo lethu vele siyeke senze ukuthi mase sifike kanje endaweni yesigameko kube ukuthi umjida or utheke nezizeke kuye kube ukuthi oyi1 labe sihamba nabo yena oplan naye date. So ubani oplan ukuthi uphuma noThabange namhlanje sizomkhipha ngobani usephumile la. Ubani ozokhuluma naye fonini? Akhuluma naye umuntu wakhe. Ngoba yimi. Mothi umuntu wakhe usuyamupha usuthi ugive up already. Angive up but angisi uyamuza ukukhuluma kanjani Miguel. Uyamuzwa musi. Ngalelo umshayeli. Kodwa kusala ngiyazi uhamba nami today. So ke sibone. Okay. Bathinte lapho webafu. Sizwe le ndoda le. Ungakanani ubafu? Mhlawumbe kwi height mhlawumbe ungangobafu. Mfishane kunami. Ngasi nelingana. Ngaselingana. Okay. Ukhamba ukubona. Yini number lena? Qosas ba? Qosas 3. Size 3? Hello. Thabanga kunjani? Ngiyathini ukhuluma ubani? Hayi munono. Ngicela uphumele ngaphandle. Ngicela uphumele ngaphandle yaza sifoni yami lena ngicele omunye ubhuti ondlulayo ukuthi angifonise. Anginayo time mina. Kanti wangaphi? Hayi. Ngine surprise for wena manish. Woza hawu. What is short? Sharp. Hey. Ngicela indlela abakhuluma ngayo angiliboni uthando la. Angiliboni. Thatha umama uyocasha naye. Ubani uthukile wena? Mhlambe phela uthukile. Ngoba ngabe yalazi udaba. Angayazi. Akosamsocasha mina nawe.
Konje bani kama lakho uThabang? Uthabang. Uyamthanda Kakhulu. kakhulu na. Uyakuthanda naye. Uyangithanda. Manje wayekufebelile phela uthanda. Wayethola Hayi into. umazi ungenwe yini yiyo le ngifuna ukuyazi ukuthi Mhlawumbe ungenwe. wasakuthanda. Uzophatha kanjani lokho? Wathola lokho. Ngiphatha kabi. Uphatha kabi. Ngiphatha kabuhlungu yazi. Na kodwa kukuyena ke soza kuyena ukuthi choice yakhe ithini. Uthanda mhlawumbe ngenzeka ukuthi uthole umunye wesifazane ngoba mhlawumbe semufuna vele ukumove on. Asazi. Kuyenzeka impilo nje njalo. Ngicela ukuthi ingabi kanjalo ke namhlanje. Ingabi kanjalo na. Ngicela ingabi kanjalo ngoba yo angazi yazini. No uzokhuluma naye uzotshela yena lokho uncinge yena. Ngicela ukuthi uyamthanda ini or wala but ufuna ukuthi bayifika la urelax ungamkhombisa ukuthi khonto uyazi ecasulile ini umwelcome nje kahle then mina ngizombuza ngothando lweni ukuthi luhamba kanjani uyakuthanda yini wala nto usuyamuzwa ke naye ukuthi aqhubeke kwenza isilimo. Yeah. Asazi. Uhlala kude kakhulu? Uhlala kude kakhulu mesela? Hayi. Ahlala kude kakhulu. Ahlala kude. Uzoqhamuka nje anytime. Oh, showcase wena ke ubafo lo. Bafo? Amba njani bhuti? Ngiyaphila. Sure. Hey, wajapha umuntu wakho waza ngapha ke bukwenze njani futhi? Ngizoya kuyi. Uzozanini. Ngishayela mameshi. Uzozanini. Inkinga ukuthi ngimangelo yabo. Ubangela. Yeah. Okay, manje wenza ngathi awumazi Yeah, bomangela. ngimangelo amakheme ukuthi. Uyamjapha uyamdlula. Yawona into Bafukhona nomunye umuntu ufuna ukuthi engakuboni ukuthi unomuntu wena. Ake. Nanga sibekela umshaya ngekhisi. Bekumele ngishaye nangekhisi kanti Nanga sibekela umshaya ngekhisi. yini usaba ini? Indaba amakhisi sizoyibona. Hawu bafo. Sizoyibona indaba amakhisi. Ubuthi wakho. Yeah, uyamgabha ukhe. Hayi ukuthi ngiyamgabha yazi ukuthi nayi. Okay. Unqana kunabantu abahloniphayo. Yeah, ish. Abanye besifazane. Yeah, ngithusa amakhema. Okay, no akunankinga mfowethu. Igama lami nguVusi ne. Asike sifica nje mhlawumbe ngibe nomuntu wakho sishutha kahle kunama-vlog esiwenza ama-interview apho abantu abathandanayo. Yeah. So umama la uchazile ukuthi konje utheni na how long nindawonye? Sina 1 year. 1 year 2 months uyasho ukuthi seninonyaka neminyaka emibili nindawonye. So uyachaza la ukuthi umphethe kahle and happy and akayimiselanga ukuhlukana nawe. Hayi ukuthi uzohlukana nawe uyasho nje indlela akuthanda ngayo yabo. Yeah. So ufuthi ukwazi ukuthi ngabe mhlawumbe nawe usepage eli1 nini ucabanga the way ucabanga ngakhona uyamthanda yini mhlawumbe anga-invest isikhathi sakhe endaweni wrong kanti wena ukhona mhlawumbe nomunye umuntu onayo emakhaya or mhlawumbe nenye intombi yabo nje into kanjalo. So ufuna uba nesho ukuthi uyamthanda yini mfethu Hayi ukhuluma iqiniso uyedwa. uyena kuphela. Yeah, uyena kuphela. Sure. Indaba ukuthi angazi ukuthi maybe yena uyibona ngendlela enye. Hayi ukuthi khona kubonayo. Yeah, mina ngitshela iqiniso ukuthi hayi u1 akuyekho omunye. Okay. Manje ngitshela mina kabe mangasiwa nje umama la ngoba sila kukhona ama-camera kanje. Kanti uthola umama khona umuntu omunye owesilisa amphethe uzomintroduce uzocela ukuthi yazi nanga omunye umuntu cela ukuthi niphilisane. Nayi. Ayi ukhuluma iqiniso bra yami angifuni ukukhuluma manga. Kuzobanikisa ispace. Inkinga ukuthi angithandi ukushare yabo. Uthanda ukushare. Hayi into ama-share Awuzwani nokushare. angithandi. Totally. Ubani ofuna ukushare? Oh no. Hayi vele angisho ukuthi bezoyenza umama lento le bengibuzela nje. Befuna ukuthi uyathanda ukushare, awuthanda ukushare. Angithandi ukushare. Okay. No akunankinga bafo angingasinamoshela isikhathi nathi sizoqhubeka nosuku lwethu because angihambi ngedwa nami khona abanye ngihamba nabo. Njengoba ubona nje imoto lezi ya khona uMusa no driver wethu Eric so siyaqhubeka nendlela yethu so ngizonishiya la nomama niqhubeke nosuku lwenu nihambe niphume indawo zenu nibe right ne. Yeah. So kodwa ke kukhona surprise esiphethe for wena. Okay. Ithengwe umama, ithengwe yithi kodwa ichoice kaMama because yena umuntu owazi ukuthi uthandani ini uthi ushilo nje wathi yabo indoda yami mina uthabanga le uzoyijabulela. Yebo. So kune surprise esiphathela yona. I wonder yini surprise yakho. Uzoyibona khona manje. So akazi yakuthusa. Hayi okay. Phakathi kwama-camera. Phakathi kwama-camera. Kika ama-camera lebo. Hey, ama-camera mina ngikuthanda. Hayi sizokaya surprise. Ngizocela ngiyathusa. Mina ngithusa lama uzuza ne-surprise phakathi kwama-camera. Yazi ukuthi ama-camera makunama-camera akekho kulunga. Okay. Awuthi siqede first bese sizohamba sinama-camera wethu ne. Sikaya surprise vele sihambe sinishiye niqhubeke nento zenu. Ngicela ukuthi bafo uma ngazi uzofuna umvala amehlo mhlawumbe noma ufuna ebhekele ngwambamba. Uzomvala amehlo? Bheka le. Okay. Bafo. Uready but. Yeah.
Umuntu wami uthwaka. Akusithi sithengile mfethu umama echuzile uyakwazi ukuthi uthandane Yeah. umuntu wakhe seninesikhathi nindawonye. Nawe futhi ngicabanga ukuthi uyayithanda. Ngizoyithanda. Indlela ade ichaza ngayo. Yeah. Okay. Ngibonala ka u3 sephenduka ne? Yeah. 3 2 1 ungaphenduka. Tada. Ngithanda i-reaction yakho ukuthi ha yini kwenze njani mfethu cela usondele ngapha mama. Like ngimangele. Kuthi kwenzekalani? Ubangela ukuthi kwenzakalani? Like nginomuntu ni. Nebe nginomuntu like asikho deep kanjalo wabona Akho deep ukuthi kanjalo nobani. Nasikho deep kanjani? Ungithembisa nomhlaba. Kwenzakalani kanti? Okay, cela ubuza bhuti. Yini? Uyamazi umama la? Yeah, ngamazi. Nenza naye. Mazi kanjani? Safleta. Niyafleta. Yeah. Fletha. Yeah. Nithandani niyafleta. Fletha. Yeah, safleta. Anikaze nilale. Yeah? Yunamanga. Ngiyakubona phela ngiyakwazi kudala mina nginawe. Uthi ngiyaxolisa ke baby. Ekhuluma uvele nje wazibambisa. Kanjani? Angithi ngiyaxolisa ukuthi ngibayizile. Upayizile. Yeah. Upayizile ngokwenzani ngokulala naye Yeah. Nokulala naye nokufleta. Uyakhulumayiza nje. Yangakhulumayiza. Unamanga. Yo, Unamanga. yo. Unamanga. Baby ngithi explain. Wena my sister ubisithatha besibini lesingaka ngisho ukuthi ngene indaba zakho but then usanda nga 3 months ndawonye naye. Icondom siseceleni njalo. Hayi ngisusiphecelela ngithi awukwenzakalile. Hayi. So kuphatha kanjani nje lokho ukuze ukuthi okay Angithi mina ngazi kumuntu wami. Okay. But awumazi uphuma phi? ake bekimthemba phela. Ethi yabo ukuthi uthemba umuntu sometimes. sometimes. Uthemba nawe. Wena ungenalo. Ngithi ngibeke straight. Okay, ibeke straight. Ngithi ngibeke straight. Ukhuluma iqiniso ne. Khuluma lona mfethu. Ngijola naye. Inkinga ukuthi ngijole naye. Awatshela mina mfethu tshela nangu umuntu ombi yakho. Inkinga ukuthi ngijela mina. iqiniso. Inkinga ukuthi waye ngijola naye. Awungiphi isikhathi, angihloniphi. Nakho ya. Yonke into mangifuna ukuthi ngifuna ukuspenda equality time nawe. Awunandaba nami. Into oyazi ukuthi uyahamba nabangane bakho ubuye ebusuku mangithi sihlala phansi sikhuluma awufuni ukukhuluma nawe uyagroove so ngizowakha umuntu nomuntu onjalo kanjani nje so yangijikela manje hayi angithi bese mara ngithi besihamba sonke vele sihamba so ushuthi wena mawukhathele nami kumele ngikhathale angazi ngihlala endlini ngilala ngizokuthemba kanjani wena ungakanasikhathi sami angazi ukuthi mawufike emnandini uhlala nobani ungathembani siqaleni nongathembani mina nawe isikhathi wena uqala uhamba nabangani bakho ubuye ekseni mina ngiyakulindela uze awupheki awungwashela awungiyeseli links ne so mina so yinto enza ukuthi ugijimeke leyo fanele ngiyindoda kithi angikhona ukudla 7 days imakani so manje kabi yami tshela mina yini point ukuthi lo umama ungamcaciseli mawufika kuyenza samumshela ukuthi wena kahle nomuntu ukuthi oba awukho happy khona or mhlawumbe izinto complicated yini enza ukuthi ungamtshela umama because manje into emsurpriseayo ukuthi abengazi into nomuntu inkinga ukuthi ngangamtshili ne bengakhosho ukuthi i-relationship yethu izoba strong ngendlela ibe strong kakhona yabo so mina ngicabanga ukuthi hayi into ukuthi hayi iyophela esikhathini nje so okay uboneni uqaleni ubona ukuthi ngathi si strong last month then wabona ukuthi ungacaciseli khona inyanga yonke esize yaphela yeah okay Shuthi wena sonke lesikhathi lesi ngoba uzoshela awubungekho sekasi nje bekuyinje i-drive through no inkinga ngitshela bengifuna ukupholisa inhliziyo yabo ipholisa ngami ngangami ngipholisa shuthi mina kahle ngi-social worker like ngabe hayi inkinga ukuthi nawe ibeka ngendlela yoko like bengikuthanda ne ekuqaleni yeah sangithanda no inkinga ukuthi benginento eziningi khandeni lami uzoba nento eningi phezulu so mawufika ekuthandweni lami like ungangishentsha like wa-change yonke into ngami wabo so ngiyabona ukuthi la fanele ukuthi ngimshade nomuntu ngingamshadi lo ngoba akanasikhathi sami okay ngoba uthi kumele ungishade ukwazile ukuhlala naye isikhathi eside ungamshadi mina yini ezokuchange lokho inkinga ukuthi akanasikhathi sami yabo and most of the time unesho engakanani ukuthi yena nesikhathi sakho unesikhathi sami mangifuna right la ngiright mangifonela uyaza mangifuna yonke into ekuthetha like ukhona so wena ukho everyday papa mavuka every day uyahamba awuhlali uyaphuza like yonke into angawe uyabona ukuthi kundawonya konke hayi so yazi na ukuthi ngicela ungitshele ke if ngithi ngiserious ngawo lezi zinto uzenza mina bese uthini mangifike ekhaya ukuthi ngimfazi bangibosa ukuthi okay utheki uzomlobola kanjani umuntu nje
ngitshele ke azini ungenza ama excuses uchithile okay fine ngisho uchithile and wahlala nami wazi ukuthi ngiloku ngiso but angithi masikhathi sami driver hayi nangiki sorry ne to cut you off ngicela ukubuza ngoba umblame kangaka nani so wena ubuzomyeka nini ubuzomtshela nini ukuthi sometimes uthola umuntu omusha bengizomtshela inkinga ukuthi bengifuna isikhathi ufuna isikhathi yeah ukuthi ngicabanga kahle ukuthi click ngifuna ukuya phambili naye o ngiyayeka okay so manje you think this is the right time ukuthi umtshele ukuthi uyamyeka uqhubeka naye yeah ngibone ukuthi isikhathi sesiright nakhona ngithumbize namakhemera so ngicabanga ukuthi isikhathi sesiright ngitshela ukuthi uyekela bani ayisekho indaba yethu ubani uyekela bani wena ayisekho ayisekho indaba yethu uzohamba nawe angihamba naye uyamthanda so ke sibone but akamuzwa ke mhlawumbe uzothini so isifiso sakho leso kusho wena yeah ne mama utheni leni inkulumo ayishoyo ngoba bengishilo ukuthi nami owami ngiyamthanda uzohamba nami egcineni nakho manje ukhethe mina ha so ke sibone hambani phela sibone hamba hey mana balini wethu ngidonsa ngapha la lenze njani manje man hey exe tell some more ehlisana more my sister sometimes more dump back uyangibamba not in a bad way. I'm not saying don't fight for your men, but there's a lot of fishes in the sea. Umuntu methi akasafisa ukuba nawo bojwayela ukwamukela because mawusuyenza ngenkani into iphenduka kuba ngathi manje umncengile too much, and mawusuqala uncenga kakhulu ku relationship uphenduka isilimo. So ngoba umbamba kanjena ukuthi engahambi naye, yes akwesithi kuyaqhubeka nawe, but into omele uyazi ukuthi akasaqhubeki nawe ngoba ekuthanda useqhubeka nawe ngenkani yakho, hayi ngothando lakhe. And nanokuthi na my sister, don't give this guy so much power yokuthi angaze edonswe ngapha nangapha. No, ubani yena ukuthi ungazomdonsa kanje. While there are a lot of good guys abangajabulela ukuthi bethandane nawe, people that are gonna match your personality, yabo, mhlawumbe abathandayo ukuphuza or abathandayo ukuphila the way uphila ngakhona, because ngoba sila emhlabeni sibaningi, yabo, I believe ukuthi ngoba sila emhlabeni wonke umuntu nomuntu une type yakhe. So wena kahle you guys know it too, ben moshe isikhathi ngalento eniyenzayo. Hayi ndesimoshekile. Nisimoshile isikhathi. Asimoshekile. So just accept. Yeah. Ngomoshe isikhathi ngenze nje lokufakazela ngakhona ngathi hayi usimoshile isikhathi namanga ngaka. Ukumoshela isikhathi. Yebo. wena usimoshanga? Ngisimoshanga mina ngoba vele nginvestile kuye ngithi. Uinvestile kanjani no? So mama ngicela ubuza ngoba umuntu ophuzayo yabo nje ngiyaqolisa ukubeka ngosophuzayo, kodwa nje umuntu oyijabulelayo uthanda ukujabula kuze kuse nabanye abantwana le ngaphandle, ubabe umama ububu lo wesilisa esendlini engekho eduze, okuyizathu sakhe egcina esimenza ukuthi egcine ephuma ngaphandle eyothola umunye umuntu ngaphandle ngenxa ukuthi wena inini. So wena tshela mina ukuthi wena ungena kulomjolo lo olukulolu uthando, wawungene ngoba serious ukuthi ufuna mhlawumbe nicine nibe ne future nibe ne family, noma mhlawumbe wawungene nje ukuthi ayi sejozi hayi kuyathandwana nje? Hayi bengiserious, bengeke ngize kuze kuphela unyaka ngingekho serious. Bengiserious ukuthi besihamba njengoba ngisho ukuthi besihamba sonke. Kuphi? Siphuza sonke. Yebo. Mina uyena benihamba nonke. Yebo. Naye kwevosi enye into, sorry. Ushilo uma sisithi bengihamba nonke ngizwile le. Yeah. Unayi kwevosi into futhi esishaya out nabantu abaningi kuma relationship. Singena kwi relationship umuntu simazi ukuthi ubehave kanjani. Ngeke ungene kwi relationship ungazi kahle ukuthi umama uyaphuza. Bese mina ngikuthola uphuza ngithi, ngikuthola uhamba amaklaba ngithi. So mase ngakuthanda kunjala ngithi. So why mase kuqhubeka isikhathi ngibona ngathi lezi zinto zenzayo zi wrong. Yabo? Asingazama ukushintsha abantu kubeni sibafice benjala. Ngithi you fell in love with the way I am. You fell in love with the way she is. Yeah. So now usuzokwenza excuse ngenxa ukuthi ufuna ukucheat, usuzothi wena uyaphuza wenzani, kodwa benihamba nonke. So ngoba usukhathele wena, so naye kumele ekhathale ehlale nawe phansi. So basically the relationship is about you, it's not about her. Inkinga ukuthi awuyibeki ngendlela right. Mina okay yazi ngifuna ukubuzana
mina befuna ubuza umama ukuthi wena mama njengoba uphuza wenza in whatever lo yenza ujabulisa indlela ujabulisa ngayo ukuthi ubuyimisela ngokwenza kuze kube nini lokho uzube nezingane zibuka so vele noma ujola kodwa uyahamba uzobuya ekseni umama unjani uzohamba ezebuya ekseni yonke into inesikhathi sayo yeah yonke into inesikhathi sayo That's a beautiful answer. akunankinga so busazoyeka yeah kungenze yeah Kungenzeka, bengizoyeka yeah yonke ngithi yonke into inesikhathi sayo okay ayilokho befuna ukukuza Bengicela ukubuza. Yebo, baba. Angithi bathi uyandithanda. Ngicela ukumubuza ukuthi i-love language yami yini. Maybe manga kutshela okay Uzobuza ngokuthi ubuza wena mama abuzi mina ukuthi love language yakho yini Yeah. ayazothanda ukuzenza yeah ngiyabuza. Angithi yini love language yakho mngani wami? mina ukuspend time nomuntu wami. Ukuspend quality time. Yeah. Uke wamtshela lokho ukuthi it's your love language. Yeah. Okay. So when my sister now you were wrong. Somehow somewhere you were wrong. Yazi kanjani? You decided to give isikhathi izinto is unnecessary. Drinking, I'm not saying drinking is not unnecessary, but you can't choose alcohol over isikhathi sakho nomuntu wakho. Uyangibamba? So iqala lapha ama priorities. You need to check your priorities ukuthi ame kanjani. Utshwala obalekile noma equality time nomuntu wakho. But also you can balance the two. How can you balance the two? If uyabona ukuthi umuntu wakho yakudinga ngaleso sikhathi, how about you order alcohol, you buy alcohol uzophuza naye ekubeni ni spend in equality time together. So you guys actually no-2 nibe wrong ngokuthi nibe ningabi open in terms of communication. yeah Obvious naye unabangani bakhe, she also gonna needs isikhathi nabangani bakhe. Akusho ukuthi but kodwa ngoba ecela ayikuze kusekuseni Yeah. No, akusho ukuthi ubujola wefus as long as into ebalekile, as long as I feel like into ebalekile ukuthi phela ku relationship akusho ukuthi mina ngoba sengiku relationship so kumele ngingaspend isikhathi nabangani bami. I am gonna spend time with my friends uyangibamba, but I'm also gonna spend time with my girlfriend as well. Nawe kungabe ukuthi mhlawumbe uba ilama type ukuthi njalo ufuna ube nawe njalo ufuna ube nawe no ayisebenzi kanjalo. Unempilo yakhe besides you, now unempilo yakho besides her, nahlangana. Yeah. So there's no need ukuthi mhlawumbe ke nithi hayi ngoba uthanda quality time nayo so kumele hlezi indawonye. No, you guys can meet ngalezo ikhathi or whenever you feel like you miss her, whenever she feels like she misses you. okay ithi indaba ngayo mama ngiyezwe sesingathi sikuvalele ngaphandle la kade sikhuluma ngomuntu wakho lana nawe uthe uyamthanda makuthi uthanda sasa wena uzohamba naye and sigcine vele ngathi inkulumo kanjalo ayikho into engizokhuluma kakhulu ngoba uyishola ngithi ukuthi uhamba nami so sahlelele lo point lelo yeah owami Awuphuzwe. so wena mfethu bafu Yebo. nawe sahlelele lo point lapho usihamba nomama noma Angishintshi. awushintshe Angishintshi. so lapho singacela kube khona ukutshela khona umama ke khona sokwazi ukuthi sindedele niqhubeke nosuku lweni Yeah. asazi lapho khona ukuthina mhlawumbe nami khona ufuna ukusho asazi Ngithi okay ukuqaleni ngiyabonga ukunikeza isikhathi ni. Inkinga ukuthi nami ngiyaxolisa. Yeah, like ngiyoba mature of kanto tsohle tse kwetse tsone ka go utlisa ukuthi now ke izinto zethu sisihlukanisa kanjani lapha endlini angazi sizohlala phansi sikhulume ngale into nto. uhamba naye ke that's fine ufika sebekudayise konke mfethu And when my sister so not ukuthi ngithi don't go with him, right? Sinifisela number 1 sinifisela okuhle kodwa ne sinifisela inhlanhla ubushilo vele uthi wena hayi ufisa ukuthi ekhethe wena ngoba uyamthanda, so sinifisela inhlanhla but moving forward buuzwa ngithi conversation that siyeva no my sister moving forward I hope indlela yenye communication iba solid. Yeah. And but for when you feel like there's something that is missing in a relationship that you feel like she needs to feel, let her know. Yeah. Now my sister, if you feel like there is something that my brother needs to know, let him know. Because if you guys don't communicate, no one is gonna communicate with you guys. Yeah. Lolu thando lwenu nwethu alifaka omunye umuntu ngaphandle. Yeah. So ukuze lisebenze, it's up to you guys. That's the only thing I can say. And sinifisela inhlanhla seDuyaza TV siyafisa ukuthi kuhambe konke kuhambe kahle, mhlawumbe igcine senis-invite nasemshadweni. Yeah. Yabo. Yeah. Okay, ngicabanga ukuthi vusi singabadedela unless if you want to say something to them. Okay. Sefutsa umuntu nomama. Yes.
Sorry. Lesiphethe ilokhu njani se-DH. Sifana nesawo. No, selidumela dlula bafethu. Lokho kunjalo nje seyishayela akayoso soyisila akayidla seyidlile udla icala. Bengasiye yakhe bengayomunye. Udla icala. Kulungile. The majority. Sesho lutho. Hayi. Kulungile babhe. Chris, awusithatha usibeke. Elanga lomzuzu, welcome to Diaza TV. How another episode of Impahla mntanami. Diaza clothing. Bafethu senidumela. Umsebenzi bafethu kade abantu bebuza ukuthi ama-hoodie abuya nini. Sesivele sabuya nanamasweater ke. Akhona ama-hoodie bafethu wonke ama-sizes akhona, almost wonke ama-colors akhona. Mawufuna nje umsebenzi uzowuthola u-available. Yes. Makepisi akhona bafethu akusuka amasweater kuphela. Akhona nama-hoodie. Veza nje bafo. Ikhona nama-hoodie bafethu. Ihoodie nje nayo. Ihoodie nje nalena. So this one is 500 rand ihoodie and then this one is 450. Maningi. Khona no pink face. Yeah, veza nabo pink bakhona. Amakepisi akhona. Ayikho into engekho. 160 rand. Yini engekho vele kuningi. Amasweater 160 rand ama-cap. Hey. So guys, yeah, la nama event khona sesobonakala mhlawumbe kwezinye indawo sizoyibona iDiaza clothing izobe ikhona XY show vele sizodayisa bafethu niyazi ke kuyabanda manje and iwinter event izophela kodwa nje cela sithengeni na iDiaza TV ubonakala nje umlandeli weDiaza TV ubonakala ukuthi cha hayi yeah bonakala ngeskipa bonakala ngobuhle bomsebenzi weDiaza TV usukhona bafethu umsebenzi siyabonga kakhulu for support basicela ukuthi abafisa ukuthenga bafethu siwafaka ama contact details nizotexta lana manje nizoyibona escreenini bese ke siyandelivela ngendlela esondelivela ngayo na Facebook guys ningakhohlwa because enye information eningi nizoyithola ku Facebook so follow our page on Facebook Diaza TV mofika lapha nizoyithola yonke information inamba nokuthi uthola kanjani izinto konke nezithombe kukhona nje